Is it everything okay? Oh. Hello? Okay, no problem. Okay. Bafowethu njani? Eh, ngicela ukuthi ningenzele confirmation ngalapho ngakunini ukuthi ngiyezwakala yini. If ngingezwakali kahle, kulokhu engikuxhumile, ningitshene ukuze ngizame ngenye indlela ngoba kune-message ebalulekile ngifuna ukundlulisela yona bese ngiqhubeka nengibhizi ngakho la emazweni. Ngicela nenze confirmation ukuthi confirm ukuthi ngiyezwakala kahle yini. It's loud and clear. Yeah, makuzwakala ngicela ukubona nje noma ama-comment abe ubani. Hawu, seni-close to 2000, angikho serious yazi, angikho serious. Ngizodlulisa nje umlayezo lo engizowudlulisa bese ngiqhubeka nengikwenzayo bafowethu, hhayi kabi. Angi-address nation lapha ekhaya, asiyenzi leyo nto. Kuyezwakala ku-clear? Okay, promise. Perfect, okay. Sicelo. Bafowethu aningiyeke ngemikhosi yase-South Africa. Ngi-happy kabi lapha engikhona, ngibhizi kakhulu lapha engikhona. Imikhosi nje yase-South Africa. Ngameni ngane zakwethu. It's loud and clear, all right. Okay. All right. Okay, yes, loud and clear. Okay, sharp. No bafowethu, okubalulekile kakhulu ukuthi mina lo umthandeni wakaManqelo SK, indlaba ephika amambatha sebesola amadevana, umshophi inkani kwaba nenkani. Kuseyimini impela futhi lo, yimini impela ngqo. Ngithanda ukudlulisa ukubonga uthando ne-support nje eningipha yona. Ziningi iy'nqumo engiy'thathayo ezibukeka ziwumbhedo in such a way, kodwa ekugcineni kosuku ey'bonakala futhi zi-right, uyabona. Ngiyajabula-ke futhi ngiyabonga kakhulu ukuthi niyakwazi ukungeseka kulezo nqumo zami engisuke ngiy'thatha until size siwine. Kuyangijabulisa kakhulu lokho bafowethu ukuthi nikholelwe ebunsizweni nasebunkunzini bami bonke, bafowethu, ngoba iy'thelo zakhona mase y'vela futhi ezinhle, kuyaye kufanele ukuthi futhi siphinde sibongane, uyabona. Ngiyajabula kakhulu bafowethu ukuba nabantu abangisapotha ubusuku nemini, abakwazi ukuma esayidini lami. Ngibukeka ngibheda ngaleso sikhathi kodwa ngize ngibe right. So noma sengi-right bafowethu, ngicela ukuthi ubu-right bami ngibu-enjoye kanye nani, niyingxenye yokuthi ngibe yilento ngiyingxenye yokuthi umaskandi ube njena, ngoba ukuba ngiyithole i-support yenu abanye benu, ngabe umaskandi mhlambe ngabe kade wafa, ngabe umaskandi usuyisitambu nje esingasazi, ngabe incova nje, uyabona. Kodwa ngenxa yokuthi-ke ngiye ngithi uma ngibhukula, uma ngishova inkani ngibatshela, ngibakhomba emakhaleni, ngithinta amakhala ey'qhwaga kanje, nginitshela ngithi anilutho nina bafana, ningazosibhedela la. Umaskandi lona wethu, futhi umaskandi lona kusematekisini la, yabo. Asikwazi ukuxhashazwa ngabafana ngamakhehla nje omcineka, nabafana abanjengo-gay bezothatha amashansi, ikakhulukazi kimi, yabo.
kufanele behloniphe ukuthi umaskandi lona uculwa ngamadoda, kunabantomzane la abakhimizi abacula umaskandi. Kunobaba washile mhlophe, kunobaba kuphuze ekhemisi, kunobaba umfazi omnyama amaqhawe asalala. Kunemizi enemithetho, imithetho eshaywa ngabantu abacula umaskandi. I'm live and I'm addressing something there. Tomorrow night. Yeah, at the usually information here. Yes. Information. All right. Tomorrow you are performing at let me tell you the details. Yeah. You are performing at what time? At night. The show starts at 6:30, finishes at, I'll tell you now. Yes. Oh, ngixolise kancane. Hayi ngeke bancenge phela ubafana lapho. Bayazi nabo angibesabi nje. Ngeke bezobhedela bezomosha umaskandi la. You are performing at Birmingham. Ngiyabuya lapho, ngiyabuya. Safuna ukuzwa la ukuthi ngisebenza ngobani kule gig yakusasa. The night of the stars and welcome reception. Okay, you can just tap it in. All right. Okay. Let me show them. Angazi uma kuyabonakala. Angicabanga hayi akukho clear. So you post that on your social media? No, ngizoyiposta but so the name of the show is Night of the Stars. Where all the South African artists are going to be tomorrow and performing. All right. Okay, thank you. It's my pleasure, say. Yeah. No. I made your service pen. Yeah, no, right. Kakhulu ngisuthi. Yazi mfethu ukuthi uyezwa? Ngidlela ipage lami la kwa Instagram nala Facebook leli. Ngilibuyisile nje. Ngathi ngenza amashansi ukuthi ngilibuyise. Kahle kahle angithi mawumuva uya kwenye account inamba ayisebenzi. So ku-easy ukuhekha inamba evaliwe uyabona. So bahekhe inamba zami. Bahekhe inamba le ama-phone number amabili vele amanamba amayaziwe uyabona. So bawahekha benza ngendlela benza ngaba ngena account uFacebook bebewudlile and then u-Instagram namanje and into engicasula kakhulu lo muntu lo upostile uyabo because ngine access yokuposta kula nendlela ukungena ku-Facebook. So lo muntu upostile la ku-Instagram uposte ngathi mina yabo nini lo muntu mhlawumbe ukhuluma nabantu, mhlawumbe uxoxa nabantu, mhlawumbe ubacela imali, mhlawumbe wenzani. Instagram angikho mina bafowethu yabo. Makwenzeka nje uthola imessage yami noma ngabe ubani noma ngabe umuphi umholi, uma uthola imessage akumina lo umuntu esingamazi yabona. Instagram niyo comment ku Instagram njenga right now ngizonitshela mase kuyimina, ngizongena live nginitshela la ku Facebook kuseyimina kodwa nakhona bazamile ukuheka uyabo. Inkingi yodwa ke mina yabo my sister, yeah, angikwazi mina uku-acta uyabo. Into uma ingicasula ngingayithandi ngizongayithandi lokho ngempela yabo because akhona ama-details alo muntu owenza lento le uyabo. And no akhona amanamba akhe and mina izinto zabameli lokuvula abacala izinto zokugcina kumina uyabona. Umuntu mayibheda uyabo. Umhlaba wakhe awakwanga kukhona abameli nama-contract nokuvulwa kwamacala uyabo. Umuntu nje ukuthi ufike ngimfune lona kubo mangamtholi ngifica izimbuzi ngigence izimbuzi neyinkomo ngibhidlize izindlu uyabo. Ngoba umuntu mayibhedile kufanele umenze isibonelo nabanye bazi ukuthi ungabasukeli abantu abangaphoxi umuntu uyabona. Because angazi ukuthi uyenzelani leyo nto leyo uyabo. Nokuna inkinga my sister. Okay. Yeah. I'm not yeah. All right, cool. I'm not thirsty. I'm not thirsty. I'm not thirsty. I'm not hungry. I'm not thirsty. No. I'm not drinking a wine. Yeah. I'm gonna have wine. I'm only have Ginger beer. water. You like water or ginger beer? Yeah, or ginger beer, yes. Yeah. All right.
Enjoy your life there. Yeah. How are you in about 2 hours? Siyahamba siya ku-festival masuka la. All right, no problem. Yeah. So Yeah. I think in about 2 hours, let's be ready. Okay, ngizogeza, no problem. Ngicela ungivimbele umfowethu wathi utshela ukuthi relax. Bafo. Yeah, no, relax, bra. Yeah. Relax, bra. I'm live now. Yeah. I'm live. Yeah, I'm live. Say sorry, sir. Sorry, sir. All right, cool. Sharp. Okay. All right. All right, cool. All right, cool. Sharp. Yeah. Bafethu kuyahleka yazi ngoba ngempela ngumuntu nginenhliziyo enhle. Ayikho into engicasula njengezinto ezenziwa ngabantu bakithi abamnyama. Abantu bakithi abamnyama ngazi noma lo mqondo ukuthi bawuthathaphi. Uyabona ngazi bawuthathaphi, yabo. Kuningi nje xovene nje, uyabo. Ngiyathola ama-message nama-complain aqhamuka kubantu bekhala ngezinto ezenzeka ekhaya, uyabo. Kodwa-ke omaskandi angibakhaleli, ayikho into engibakhalela kuyona omaskandi ngoba omaskandi mina ngiyalivula ithuba lokuthi ngibakhombise into mayibheda ukuthi iyabheda, ngisacrifice ngegazi lami, yabo. Ngisacrifice ngegazi lami ngithi mina Mthandeni Manqele, Sibusiso Manqele, angiyenzi le nonsense. Mangithi angiyenzi le nonsense, ngiphumela obala, angisho ukuthi futhi mina angisho ukuthi sokushaya sinegenge. Angisho ukuthi sokushaya sinegenge, ngithi mina ngizokushaya mina, uyabo. So noma yimuphi umaskandi oyimisele ngokuthi ahlonipheke, noyimisele ngokukhula emsebenzini wakhe awenzayo, usuke ne-right yokuthi angijoyine uma kukhona into engiyihlaba engayiboni kahle. Uma ngithinta amakhala eyiqhwaga ngithi une-right yokungijoyina, uyabo. Ningangijoyini ngoba senikhala, uyabo. So angikho-ke lapho-ke bafowethu, ngibuhlungu kakhulu ngabaculi bakamaskandi. Abaculi bakamaskandi, I think indlala ikhona, yabo, kakhulu bafowethu. Sibuya kwi-COVID, izinga lehlile, uyabona. Amabhalansi nathi thina ayigwili la kumaskandi, yabona. Amabhalansi athenga untengantenga kancane. So kodwa-ke akusho lokho ukuthi kufanele usabe indlala, uyabo. Kufanele uma uyindoda ume eqinisweni, ume ekuthenini wena ubani, uyabona. Into ongayifuna uyifuna, into ebhedayo iyabheda, ushidi, uyabona. Ungahamba uncenga abafana engathi ulala nabo, uyabo. Umcineka no-gay angibesabi futhi angibancengi, babebheda bayabheda, uyabo. Babebheda nje bayabheda, njengoba ngangibatshela ukuthi bayabheda, namanje akushintshe lutho. Ngiphesheya la kwey'lwandle, ngizokwenza umsebenzi omuhle, but angikwazi ukuthandaza bese ngithi in the name of Jesus Christ whatever, ngesikhathi sokuthandaza. Labo bantu bayabheda, labo bantu bafuna ukuthatha umaskandi bewenze owabo, bafuna ukuthatha umaskandi bebenza amabhoyi wabo. La bantu baqale bathatha umaskandi bawubagidisa ingoma nabalandeli babo, yabo. Uzokujabulela kanjani umuntu, uzokuthanda kanjani, uzokuthatha kanjani umuntu serious ugida ingoma naye ekushaya ngoshameni, yabo. Bayajika lapho bazophoqa amaskandi abahambe bexolisa kubo, bexolisa inonsense, yabo. Okay, kulungile-ke bafowethu, umuntu nomuntu une-choice yakhe, kodwa-ke nje ngiqondene nabo ngqo ukuthi umaskandi lona abezukuxhaphaza mina ngisekhona, yabo. Noma bengayitholela mhlambe into ethile iy'thuluzi abazoyisebenzisela yona, but mina Mthandeni leyo nto yabo le ngeke ngiyivumele. Kufanele namanje ngisamile ekutheni kufanele bexolise nabalandeli bami, and awukho umcimbi wabo. Ngicela futhi beyeke ukupromotha imicimbi yabo ngami, ngoba enye into esengiyitholile, laba bantu laba sevele kusukela yonke nje imbongolo ivele ithi ihlela umcimbi bese ithi hey, igcokama ngiliqashanga, ngifuna ukupromotha umcimbi wakho umuntu ngaleyo nto leyo. Ilalela, akunendaba nenonsense yemicimbi mina iyabantu abazikhohlakala, uyabo, nabantu abaxhaphaza umaskandi. Ngibhukhwa kakhulu kabi mina kwamanje ngoba ngiyelana-kho nje, ngingena enye igigi, amagigi ayanda ngoba ngila phesheya, ngenye igigi le abazongiripothela yona ukuthi ngoba ungifica kabi nje ngicasukile. Ngiyasebenza, uyabo. So ukwazi ukuthi ngegigi ka-10,000 ungitshele mina ngegigi ekhokhela abantu 10,000, kwamanje abaculi abakhokhelwa, bathule ngoba bayesaba. Kwenziwa izinto bengakhokhelwa abaculi. Abaculi bariheza ngemali yabo, bayikhokhela bona i-transport, balala emahostela, abanye balala kubangani, koshomi babo, kubangani babo. Abayikhulumi yonke leyo nto ngoba manje basaba ukuthi eyi, Nkosi yami, ngizoba yini. Lokhu kwesaba
engingazi ukuthi kuvelaphi kangaka kubantu baseNingizimu Afrika. Uma ungesabi ukukhombisa ukuba iqhawe ukuthi uyahlanya, umuntu okukhombisa ukuba iqhawe nje ukhuluma iqiniso kwanje ukuthi uyahlanya noma kuthiwa uyabheda noma kuthiwa usikhwiliphambana nobhoko, uyabo. Right ngibe usikhwiliphambana nobhoko ngiyiqiniso. Kufanele bafuthi sihlonipheke singama-artist. Ngesinikezwe nje bafowethu indawo yethu njengama-artist akudala. Umaskandi sizame kanzima kabi ukuthi siwushintshe uhlonipheke, uthandeke, sashintsha indlela yokugqoka, yokubukeka, sashintsha indlela yey'tayela zokucula, safaka izinto ey'ningi nje ey'gcinengile. Ngikhuluma nje mina nginengoma ethi Sweet Wodwa engicula engiyishaya no-DJ Phunu eyatrenda kakhulu komunye umkhakha. Nginengoma ethi Wesisi ne-Black Diamond. Nginengoma noShawn Majosi, uyabo, abantu bakwamanye ama-genre. Nginengoma noVusi Nova, iNova, uyabona, njengoba sengilapha engikhona namhlanje kwelamangisi, uyabona. So bafowethu, isho lento ukuthi nginobizo, ngibizelwe kule nto engiyiyona, uyabo. Angikwazi ukuhambe ngincenga abanye abafana noma ngihambe ngizwa ngabanye abafana bethi abafana kufanele uxolise. Uxolisa wenzeni? Uxolisa ukuthi bona benza ibhizinisi ngawe, bahamba beyocela uxhaso kuhulumeni, bethola imali ngegama lakho, bethi bazocelela omaskandi, bayosiza omaskandi, kanti bona bafuna ukuyoba ngama-boss omaskandi. Mina nginabhosi mina, nabafana bami noba ibhosi yabo labafana bami nibaxolisa, mina ngeke nginincenge mina, fusegani nje, hambani niyoshona, uyabo, ngeke nginincenge mina. Futhi-ke nje abanye benu aninalutho, yabo. Ngathenga nje ney'ngubo zakho zokulala ney'nkinobho zesheti lakho, ngithenge nje cash, aninalutho. Ngizofostela omaskandi lapha niyabaxhaphaza, uyabo. Uma umuntu ekhuluma iqiniso nithi hhayi uyagula, nithi hhayi lo uyahlanya, uyabo. Okunye okwesibili futhi ngifuna ukuyilungisa lento. Ngicela abantu bephume kulo mqondo ukuhamba bekhanda amakhempu kamaskandi. Thina siwumaskandi singamabhinca siyinto eyodwa, siyinto eyodwa, sihlangene, sibambisene, singomaskandi nje. Umaskandi awukazi wahlukana umaskandi. Uma uhlukana kusuke kungamagemu kamaskandi ngoba kusuke kuncweka kumnandi kuthiwa kuyancokola, kodwa hhayi ukuthi siyazondana, sizwani thina siyanyanyana, uyabo. Bakhona abanayo leyo nzondo yeqiniso, yebo asiphiki, kodwa siwumaskandi musani ukusenza amaqembu njengani, njengepolitiki. Siwumaskandi thina sibumbene, sihlangene. Okokuqala lokho. Okwesibili, kunamakhempu ahamba ekhandwa lapha, amakhempu angasile abhedayo. Kuthiwa kunekhempu yami nongizwe, kunekhempu yoNtshatha nobani nobani nobani. uNtshatha mina umfowethu, ungizwe umfowethu, ubhuti omdala. Ungizwe wakwangihlukumeza ungizwe kakhulu, yabo, kodwa wayengikhulisa ukungihlukumezeni kwakho. Lesikhathi sahlukumeza mina kwakuthiwa ungizwe uyaphila, u-right. Namhlanje uma engasangihlukumezi esasarenda kule mpayilo, useyahlanya manje ngoba usesarendile. Nomunye futhi obukeka njengamanjelwa nami, kubo okay laba mhla basarenda nabo okay laba, kuyothiwa bayahlanya. Ba-right njengamanje, bayaphila manje mabelwa nami, kodwa mhlazane basarenda ngoba bayogcina besarenda vele. Ngeke lapho-ke khohlwa yakho blue, bawugcina besarenda. Uma besarenda kuyothiwa bayahlanya nabo. So ungizwe ubhuti, uNtshatha ubhuti, ukuthi ubani ubheda ngani noma ukuthi ubheda ngoba angingeni, angihlangani nalokho. Mina ngiyigcokama, angitshelwa futhi angizwa ngomuntu, uyabo. Isinqumo ngisithatha mina, ngisimele futhi ngife mina, futhi ngiyakwazi ukuyifela mina into yami, yabo. So le nto kuhamba ngenzwa ama-group, angiyona i-group nongizwe mina, yabo. Angiyona i-group noNtshatha mina, yabo. Iy'ndaba zabo zobusakazi ukuthi bayasakaza le, angihlangani nazo. Mina ngumthandeni ngwakaManqele. Iy'nqumo nezinto engizenzayo, isinqumo esihle nesibi ngisuke ngisithatha mina, isinqumo nje sokuba indoda ngisuke ngisithatha mina, ngiy'thathela mina, ngingadonswanga muntu futhi ngingahlahlwanga muntu. Kade ngidlala ibhola noNtshatha mina, ngisazophinda ngidlala ibhola futhi noNtshatha, uyabo. Pho yini kuhambe kube namaqembu engathi-ke ey'ntweni ey'thile bese ngabe ngigrupha nabantu. Ungizwe uma ekhuluma njengo-president wamabhinca, u-right ekhuluma njengo-president wamabhinca. It's not like ukuthi ukhuluma ngoba eyikhempu yami, asinamakhempu la. Mina bonke abantu bangobhuti, nabo umcineka labo obhuti, nabo-gay obhuti, kodwa ngikwazi babiza ngobhuti uma sebedakwa, yabo, ngoba ngicenga imali yabo mina.
bayazi nabo deep down bayazi ukuthi angincenge imali yabo, ngoba mina akuyona kuphela imali ongaphila ngayo emhlabeni. Mina ngamane ngiphile ngidla iy'mpande ngihlisa ngamazolo njengenyoni ngilale endle kunoba ngiphila impilo yamanga noma ngiphila impilo yokupheqwa abanye abafana, yabo, angipheqwa mina. So-ke lento eyenzeka nje umaskandi angiyifuni, ngiyayinyanya, ngiyathanda futhi ukuthi ngiyilwe ngayo yonke indlela engizolwa ngayo ukuthi leyo nto ilunge. Omaskandi abaningi angeke ngibameme ukuthi bengilekelele, ngi-right njengoba nginjena nje ngi-right, kodwa futhi ngiyokujabulela ukuthola i-support yabo. Beconfirma nabo ukuthi ngempela kuyabheda, izinto ziyonakala, uyabona, ngoba nina njengabathandi bomculo into niyithatha serious. Kuthiwa la kuleli zwe leli kusebenza ngentando yeningi. Uma iningi selihamba lilibona iqiniso, ngiyacabanga nami ukuthi kuyongisebenzela lokho, kungalokho nje ngimi ngedwa emtabeni ngeqiniso, abanye abantu iqiniso bengaliphili, uyabona, uyabona. Ucineka noGay bayadakwa, badakelwa nje kahle kahle umaskandi. Laba kuhambe bezoxolisisa abafana, kuthiwa abahambe beyoxolisa wonke umuntu, ngisho iy'vukana liqhamuka selixolisa lingazi lixolisani, lithi hawu bafowethu nami angiqashwanga kwashawacima, lixolisa kule zinto lezi, yini lezi, yini lokhu, yini lokhu, yizini, bayini laba bantu, bayini, obani, shuthi ngafike ngibe Igcokama, ngibe umshovu enkani waba nenkani, ngibe iqhawe, ngilandele zinkumbi ey'ngaka zabantu, beze ngihambe futhi ngiyokhosela phansi komthunzi wamasende abanye abafana. Abalandeli bami bethini lapho? Ngithi ngiyinkunzi, ngumshovu enkani kwaba nenkani, kade ngangihlabana, ngisho ngiyinsizwa, ngisho kwalakithi ngaziwa ukuthi ngumbhemu, yabo. Bese kuthiwa mina ngiyokhuleka ngikhosozela abanye abafana ngithi besiyini thina, besiyini thina sikhosele ngaphansi komthunzi wamasende akho, ngisho amasende abanye abafana. Khohlwane ngeke nikubone lokho, yabo. Ngifuna nje ukuthi ningabalandeli bomculo nihlangane, ningabi nenhlamba nokulwa, ningabi ne-anger. Mina uma ngibona mina ngikhuluma ngathi ngiyathetha ngiqinisa izwi, ingoba vele mina nginengilozi yempi, mina nginengilozi yempi yokunqoba izinto zonke ey'suke ngamaqhinga kaSathane. Akukhulumi mina kahle ngihambule kabi, yabo, kodwa nginengilozi yempi. So nina bafowethu yihlisani imimoya, nizame ukuthi nisinikeze ithuba sibone silungisa kanjani lezi zinto lezi ezonakele eziningi. So mayilunga bafowethu, siyathemba ukuthi umaskandi nomculo wamaskandi uzobuyela uba sesimeni esiqondile, ube right, qhutsheke kujatshulwe. Le nto le kuthiwa kunamakhempu, kunamaqoqo, khona abantu abangezwani nobani, leyo nto ayikho leyo nto leyo, yabo. Amabhinca nje athandana kabi, yazi etekisini emcimbini kuye kuhamba abantu abasapotha amaqembu ahlukene, mhlawumbe awu-5, uthole ukuthi kudlalwa ingoma ziyashintsha zikamaskandi, ziyashintshashintshwa, yabo, okukhombisa amabhinca yinto eyodwa, futhi nale nto le asuke yenza wona asegemini adlala kumnandi, kodwa into enginyanyisayo yilaba abantu abaqhamuka bezongena befuna ukuzophathwa, sikhoselwe ngaphansi kwemithunzi yamasende abo la. Mina ngedwa-ke leyo nto angiyifuni, ngiyayinyanya. Nale nto ukuthi kudliwa ama-page ami, ngiyayinyanya leyo nto leyo, yabo, ukuthi ngoba leyo ngicabanga fanele ngidile nayo professional. Ku-Instagram ngicela ningarespondi, u-Instagram udliwe, uyabo, setshenziswa nje enye imbongo lengingayazi ukuthi yakwabani. U-Instagram wami nje awu-exist njengamanje, yabo. Soxhumana khona la ku-Facebook, ephejini ngizophosta khona la yonke into, ngizonazisa, ngizoba live noma sengiperforma kuma-gig engikuwona la, ngizoba live. Enye into engayikhuthaza ukuthi labafana abancane abasafikayo emculweni, kunento enginothisayo kubona, banokuthi beshaye isiginci mabecula, bayishayele iginci. Ngicela ukubakhuthaza kuleyo nto ukuthi benza kahle. Isiginci sibaluleke kakhulu lapha kulamazwe asentshonalanga. Uma ungakwazi ukushaya isiginci awuyilutho la, yabo. Uyogcina ufana namapiyano nje, ugcina udlalela ugqugqugqu lobu besawundi obudlalayo, uyabona. Kubalulekile ukuyishayela isiginci uma umaskandi. Ngiyabakhuthaza kakhulu abafana abancane abathi mabecula beshaya isiginci, leyo nto ibalulekile kakhulu, ngiyayithanda, uyabona. Ngiyayithanda kakhulu bafana bakithi, into engiyibukile abafana nginithiphise nani, yabo.
Yingakho umfazi omnyama babewela, yingakho baphuze ekhemisi babewela, yingakho washila emhlophe babewela, babeshaya isiginci. Isiginci mawumaskandi sibalulekile bafowethu. Njengoba nami ngiwele nesiginci, angilali kusekuseni nje amehlo ebomvu, angilali. Ngizama ukuyiqeqesha, uyabona, ukuyiqeqesha ukuthi noma-ke lezo ngoma nje ey'ntathu ngikwazi ukuyishaya ngesiginci, noma kuthiwa ngizophefoma nge-backtrack, kodwa isiginci isona esingifaka ey'ntweni, uyabona. Sibaluleke kakhulu bafowethu isiginci. If umaskandi ungakasishayi isiginci, ucula umaskandi ungasishayi isiginci, awuyena nje umaskandi, usadlala kusemanzi phansi, kusemanzi phansi. And isiginci sifana exactly bafo ne-sex. Isiginci sifuna ukuthi usithande, sifuna ukuthi isiginci uyinikeze ufocus umqondo wakho ubeke esigincini. Ngeke ukuthi umpempeze indaba ngapha ukhuluma indaba noma ubhizi nefoni uphinde ufunde isiginci. Kufanele uzame ukuyi-distance no-WhatsApp, uyi-distance nayo yonke into yasezweni, ufocus esigincini, uyabo. Uzosishaya-ke isiginci lapho. Kodwa uma usabhizi ney'nto zabantu, ucabanga uhamba uhalela iy'nto zabantu, uhamba umosha iy'nto zabantu, ubhizi ney'ndaba zabantu, angeke usifunde isiginci, yabo. Yingakho nami uma ngikhuluma-ke ngoba ukukhuluma kwami kubalulekile. Njengoba ngila ngeke ngikwazi ukukhuluma ngedwa njengohlanya, kumele ngikhulume nani, ningabafowethu, yabo. Still ngingabafowethu noma ngabe ngilapha phesheya kwey'lwandle, kodwa ngingabafowethu. So ngikhuluma nani bafowethu. Ngikhuthaza abafana abancane, ama-artist onke nje kamaskandi, shayani isiginci bafowethu. Emazweni asentshonalanga ukhwalifaya ngokuthi fanele usishaye isiginci noma uba nogazi ngaleyo nto, ukushaye isiginci, bese uyacula. Abafana abancane ngenhlanhla bonke bayakwenza lokho. Ngiyababongisa futhi ngiyabakhuthaza ukuthi abaqinise kakhulu lapho. Bese ukuthi i-page lami leli ka-Facebook sohlangana kulona. Lokho okunye-ke hhayi akulungi. Okwamanje kusahekhiwe ngoba inamba iyashintsha. Uma ushintsha uya kwenye country, inamba iyashintsha ingasebenzi. Bese bethola ithuba abantu lokuthi benze ama-swim swipe noma benze noma ngabe yini enambeni yakho, uyabo. Lesikhathi benza leyo nto abayenzayo-ke bese bethola iy'nhloso zokuthi bethola ama-message akho asebhenki nani nani, nezinto ey'ningi nje, ziningi izinto abangazenza abantu ezobugebengu ngoba abantu bakithi abamnyama bahamba bebe nabo lobu bumfene. Angazi lobu bumfene ukuthi buvelaphi, uyabona, ukuthi ungathiwa wena ubhizi uhekhe ipheji lomuntu ngoba edume ufunani, uyoshela iy'ntombi. Ushima lobungaka abantu buvelaphi? Hambe nihekhe amapheji abaculi ngoba nifuna uyoshela iy'ntombi. Ayikwazi ukunqoba mani nizeshelela. Lobu bumfene obungaka nibuthathaphi? Iyacasula leyo nto ukuhekha amapheji. Njengoba ngiyila bafowethu nami ngizosebenza ngisebenzela iy'ngane zami. Uthatha ukhekhe ipheji lami bese uyalithatha uhambe ucela iy'mali ngalo noma uhambe udicile isithunzi sami phansi. I-wrong leyo nto, yabo. I-wrong leyo nto. Kulungile bafowethu, yonke into iqondile. Hlanganani lapho nibe moya munye nibekezele. Uma ngibuya ziningi izinto ezimnandi ezisazokwenzeka nezinhle ezizokhomba umaskandi ukukhulu kuya phambili. Ziningi futhi izinto zabafowethu engizozeseka ningiy'sapothe. Abafowethu abenza izinto ngeqiniso noma bengenalo iqiniso bona, kodwa uma benze into eneqiniso ngalelo langa ngiyoyisapotha njengoba ngiyosapotha ibhola nje, uyabona. So ngizoqhubeka ngiyisapothe izinto zabafowethu ezinhle eneqiniso, ezenze ngeqiniso, kodwa kwakhona inkinga ekhona kuleyo nto leyo uGcokama. Ngiyokhuluma futhi ngithi iyabheda leya nto ngoba angisabi lutho, uyabo. Angisesabi isibhamu, angisabi induku, angisabi ukufa ngemoto, angisabi ukuthakathwa, angisabi lutho. Ayikho nje vele into mina uNkulunkulu uyayithathela nje mina ngesikhathi sakhe, yabo. Nokweshela futhi angikwenqeni. Angiyona le nhlobo ongathi uyiphosela uvele uyiphosela intombazane nje ukuthi hamba, siyakwazi lokho ukuthandisa ibombu, uyabona. Bese uthi uzongiwaka ngamantombazane. Ngeke mina ungiwake ngomuntu wesifazane. Ngiyayishelela umuntu wesifazane engimdingayo. Angilethelwa nje njengeyethileyi, uyabo. Ngiyindoda impela kodwa ayikho nje into abangangivimba ngayo. Ngisho ngalanda umuntu wesifazane muphi uthi hey nakho hey hamba wenza ukuthi sizothi somfaka enkingeni. Ayikho nje into engingagaxeliswa ngayo. Yonke into yami iphelele. Ney'moto zami zithelile zonke. Emgaqweni uma ngihamba ngizobe ngithelile, ngine-license. Angiliphathi nehlathi lesibhamu levolovolo. Into yami yonke iqondile nje iney'ncwadi, ngibhilonge e-South Africa, ngine-ID. So nje ayikho nje into e-wrong, yabo.
Yileyo nto leyo bafowethu-ke namacala engibekwa wona ngiyawawina. Ngiqanjelwa uma kuthiwa ngihlasela abantu, yabo. Ngiyawawina lawo macala ngoba ngimsulwa nje, ngiqondile, yabo, nje ngi-right nje. So bafowethu kulungile, ngiyabonga kakhulu. Umuntu ake eqhubeke edle lona izambane likapondo leli. Izambane likapondo, engazi izambane likapondo ukuthi libi kanje uma usulidla. Kumnandi nje ukusho ukuthi udla izambane likapondo. Hhayi, libi izambane likapondo uma usulidla. Lakho nje ukuchoma. Ake ngidle-ke izambane likapondo bafowethu, niqhubeke lapho niy'phathe kahle, nijabule nijule, ngiyabonga.